Bhekisa. Hola Pintia. What is Valentine kwenzenjani ndoda? Hey, kazi lami. So. Hayi man, babantwana ba, hey. Konenye ingane lapha mose yase ngondi sivalele endlini ndayishiya la emzini ngeke ngisemqashweni 3 months. Ayingisayiboni le ngane kanti yathi khulelwe kuma. Ha. Sho ukuthi ayindesulela kahle. Hayi njalo mavusana mngani wami. Njengokwande kutshena mngani wami. Bona bheke mfowethu hayi mfowethu ngiyazizwela isitori sakho. Manje namfowethu umyekela kanjani mina mfowethu? Kunokuthula lo njengoba ngisisho wena mngani wami mavusana. Uyazi wase wathi yena ukhulelwe. Unokuthula ngiqondi bangakhulelwa akayona kwayisize kwala kum. Mdala isister uyamazo wami uqhabe nimthandela into uqondile uyabona. Mavusana unokuthula ucabanga ukuthi angazakhulelwe ethandana nami. Unokuthula behlala nendoda yakhe wayibulala engakhulelwe. Unomntwana oyedwa unokuthula kodwa ngokuthi ukhulelwe kum. Wena ucabanga ukhulelwe impela unokuthula. Yo kade umuntu wagcina ukafike lapha yo umthizo zibona. Hola sosha. Mthimbanethi. Hayi bo. Uwolo. Awubhekisini mngani wami lona yo. Mana ukugcina kazi lami uqhamuka mfowethu uma ngisakwazi ngisuka la ekhaya elisha kulapho ngiqeshe khona mngani wami. Usuqashe ekhaya elisha manje? Emkanda yoqesha ngondabona ngeke uyabona lo kade ngihlala lapha endiyabona ngeke impilo yami ayihambi nokuthula uyandrive uyabona la ntombazane hayibi manje hayi man ngiyakuzwa ukunokuthula ukudrivana vele lokade ngakwazi ngutshena ngakho unganguzwa mfethu kodwa ndivele usuku uhambe kanje futhi ngakwazi ukuphi ungitshena nami ukuthi ukuphi ngizizwa ngalo ndo ngasendibaleka isimcard ubusangifone ndave nakhipha isimcard ndayilahla ndaqonda uba ngcono nisebenzise entsha ukuthi udlule nje kumina mfethu usho ukuthi hayi Mthimbana mfethu sengiphuma manje ngiyaxolisa ushami kwenzakala mhlawumbe lakuthula umsebenzi noma selavela buyele emakhaya bethu nginembeza njengoba nizofika ngiyacabanga umthizo kade ndamshiya lamjita besifana uqakiwe nayo anisafiki kuye kwenzakala abile nje apha u3 months lokho nifonela xa usithi ubani efika unesikhathi esingane negcina ukufika uyabona ke umusa uthi 3 months mfethu lento lena ngiyihlanganisa ngithi 1 no 2 kuyahlangana yabo for 3 months uhambile emva kokuba ngilokhu ngiyofindla engakuthula yabo ube lokho efika mfethu la uzwa lezi nyanga nje imbili zokugcina ke lezi yabona lesiphuma kuyona uFebruary no March hayi lo ngomgcina ngoJanuary kodwa nje November uDecember January ula uyazi ke wantshena lamuntu mfethu uqanda ukutshena njengoba wathi ukhulelwe mina ndethiswa yilonto ngithi nokuthula kanjani unokuthula ke ndabona ukuphuma kwamempilweni yakhe mana ke manje wena ububona umfazi lapha usuzomithisa hoyi ngeke unokuthula usisomdala uyazi la sisimane nimjonga fanele bangeke befanele ushadwe itime amdala la muntu bra awuloko usitsho Mthizozo kodwa ningayichekanga impilo uyazi empilweni mosawujonga yabona ngosenomuntu engithandana naye engilingana naye oniphethe alendlela engiyifunayo unokuthula uvothi ukhulelwe khwa gente suka lapha na gijima kontanga baba hayi awufuna ungizwa Awuluthando mngani nami sithi luthando ubone umuntu kanti uyakugqilaza awumuntu obengigqilaza kodwa ke niphethe kahle shame uyabona lakhe kodwa bengigqila yo Mthizozo yazi mfethu bendisuka la endlini mina nje ngiyomkhelela amanzi nokuthula unokuthula uyaza hayi yabona bheke yeke lento yangicasule yeke ngoba ilona ongitshena into besiyibona vele yabo njengamanje befanele sihlanganise ukuthi empilweni umuntu wenzani mfethu sithola umsebenzi oqondile yabo lonto le impilo iqhubeke bethi iminyaka yavile mfethu Mthizozo sabadala uyazi mase ndikucheka nje uphina kwami ngeke ubheke ifana yawuphuma pho wena nelithemba wena leli wena uthibheka umano ngingangifaki nje mina into yenze ningalinga ningifake yabona ke uhlezi ufukala endlini yabona njani lapha ntombo sowushaya ubani lokwenza lento uwena bheke kade ndakugcina mina yebo ngikwazi futhi umnantsini ngicela nje ungangiphathisa ekhanda usukuletha awunokulinge uthi ukhulelisa ukhulelisa ndiyakushiya nokuthula mina zange ndikushiya hamba kukhona ndawutshena ndathi mdala uyabona nguthamba uzogcina isina nakho ongibonani ngizomdala mina hamba ukho amahlanu ngithanda ukubone ngoba kahle umuhle ndizicele kuyintombi ngeke ngikwazi ukuthanda umthezimani wathi umdala vele umdala wafuna nike ngimdala ngijole na umdala ndiyakushiya umntwana wena awundimi lona faka endlini ndoda hayi angisisanga ngizokubamba
yakhe.